Lesgezi indaba zo1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke hamba phambili usukwini namhlanje. Kwadukuza usunemeya entsha ibungazwe ngokwehlukile yenkululeko kanti umhlaziyi ubona-ke inkinga kokubumbano. Umeya omusha kumasipala Kwadukuza umuzi ngidi ubongeke amakhansela amanye amaqembu avote ne-ANC ukuze ukukhethwa kwakhe kube impumelelo kanye nokuthula ungidusho lokhu-ke ngesikhathi ethula inkulumo yakhe emva kokukhetha kwakhe. Ethula inkulumo yakhe ungidi ukhulume ngabantu ngokuthi osopolitiki nesiphathimandla kumele bayazi indawo yawo. Wathi osopolitiki angaqambukeli kumsebenzi weziphathimandla kanjalo nesiphathimandla singaqambukeli ezintweni esuke ithinta iqembu. It is important for all of us, politicians and officials alike, to stick into our lanes. It is not the duty of officials to facilitate ascendance to political office by councillors. It is also not the duty of officials to facilitate the exit of these office bearers. That function must be left to political parties who have the authority to deploy, recall, and redeploy their representatives. Ungidi we-ANC uvotelwa amakhansela angu-47 kwathi uPriv Makhane we-DA wathola amavoti ayishumi. Enkulumeni yakhe ungidi uthi lokho kwenziwa amakhansela amanye amaqembu kusho lukhulu nokubambisana. The African National Congress councillors voted, all of them. We are united comrades. Also on my left, the councillors also voted. We thank you, comrades, for what you have done. For us, we differ ideologically. It's not that we are at war. The people out there are waiting for us to go out and deliver the services. Iqembu Action SA nalo livote ne-ANC. Leli qembu lithi lenze lokho ngoba i-ANC iyona enezihlalo eziningi kulomkhandlu. So there were two candidates, one candidate from the ANC and one from the DA. It was then obvious that voting for a DA candidate is voting for a chaos because ANC is the majority in that council. The ANC have 29 councillors and DA has only 9 councillors. Then make it obvious that if we want stability, we need to vote for the biggest party to govern the municipality as mandated by the voters. So as Action SA, we remain the official opposition in Kwadukuza. Unjabulekile ukhethwe waba usekela meya evala isikhala sikaThulani Mbazo Ntuli owadlula emhlabeni ngonyaka odlule. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngikwaDukuza. Sihlomuleke ngesikhungo sezobuchwepheshe isikole sabantwana abanezidingo ezihlukile kwezejwayelekile i-Open School Gate Special School. Lesi sikole ke esizinze eMgungundlovu besanjalo ke iphini likaNgqongqoshe ihhovisi likaMengameli uKenny Morolong obezovula lesi sikhungo ngokusemthethweni. Abafundi ke balesi sikole bazofunda besebenzisa amakhompyutha. Morolong uthi ke lokhu bakwenza njengoba kubungazwa ke iminyaka engama-30 lakuleli lakhululeka. Injabulo isikole i-Open Gate Special School sihlomulwa ngesikhungo sezobuchwepheshe esivulwe iphini likaNgqongqoshe ihhovisi likaMengameli wezokuleli uKenny Morolong. The science lab and the computers that were donated by MTN. We've said earlier on that this goes a long way towards bridging the technological divide, but also meeting the targets of our technological targets of the National Development Plan of creating an inclusive information society. We've also said that we are celebrating these achievements at the back of the Disability Rights Awareness Month. And we are celebrating this achievement quite also mindful of the fact that the private sector
civil society and government needs to work together. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi banxusa olunye uxhaso kwabanye osomabhizinisi. Umsebenzi wenziwa ugovernment ukucoordinator ama-social partners akwaziyo ukuthi asize ugovernment ngoba ugovernment uwodwa angeke ukwazi ukuthi ungenza zonke izinto. So yingakho kubalulekile ukuthi sibambisane government, spheres of government, national, provincial, and local government, but also nama private companies. That's why namhlanje silana sihamba no M10 ezokwazi ukuthi sithule ama-computer anikeza abantwana. Into engajwayelekile before kusho kona ukuthi akufanele kugxekwe uhulumeni uma nathi singakwazi ukuthi sisize. Baningi kezinye inhlangano ezisizayo ngendlela ehlukahlukene ezinye njengoba siphishelwa izindlu nje ziyakwazi ukuthi zisicontribute ukuthi zithenga ama-materials zisinikeze o-engineer abazo ukuze sikwazi ukuthi silungise izikolo. Imeya umasipala wesifunda uMgungundlovu Umzizuma ubongelele isikole. Kodwa sijabulela nokuthi ikhona ukugxila ekutheni lezi ingane ezinobunzima bokufunda zinikezwe nazi attention zinakwe njengoba kukhona isikole njengalezi zikhona futhi ezinye ezinjalo. Ezindabeni ze1KZNTV uAyenda Dube kusemgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamasi uthi ke ngenzeka uziphinda umlando wokungahlali isikhathi eside kahulumeni weGovernment of National Unity ikakhulukazi kesifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela kokuvela kwezinkulumo esikhombisa uqheko kumaqembu angaphansi kahulumeni kulesi sifundazwe okuveleke ngesikhathi iqembu leANC linesithangami sabezindaba izolo eThekwini. iANC esithangamini sabezindaba ebinaso izolo ithi ayingabazi ukuthi uhulumeni weGovernment of Provincial Unity uzobusa kuze kupheleke ihlandla lawo leminyaka emihlanu. Kodwa ke emva kwenkulumo ezivelile zikhomba kufufusa ke koqhekeko phakathi kwayo kanye namaqembu akhe uhulumeni wesifundazwe. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uqakhula ukuthi mancane amathuba okuba ke lo hulumeni uqede ihlandla lawo. Masibheka umlando weGovernment of National Unity kusukela nje ngesikhathi sikaBaba Mandela awuhambanga ibanga elide umshado weGNU. Ngesikhathi kaBaba Mandela iNational Party yahlala nje unyaka nesigamu yaseyayiphumela ngokwayo ngoba yehluleka ukuthi izama ukuphatha iANC ngoba yayitshela ukuthi ANC inexperience ayikazi bekuhulumeni ngakho kuzozenzela umathanda ANC besidansa kwathola ukuthi hayi uMandela akakwenzi lokho neqembu lakhe abakwenzi lokho babevele beyigovernment in waiting bese kuexile. Manje ke sesibona ke manje umlando uzothanda ukuyiphinda ke njengamanje sekuthiwa iGovernment of National Unity ehola uBaba Ramaphosa neANC kukhona neDA khona lapho esingasho ukuthi vele abantu abaningi bayithatha ngokuthi imele onxiwankulu imele abacindezeli imele abantu abanama ideologies ahluke kakhulu kunawe ANC. Ngakho ke kungenzeka namanje umlando uziphinde sibone leGNU neGPU iphela umshado uphela. uShamase uthi uma ke kwenzeka kuqhabuka igoda likahulumeni wesifundazwe iqembu leANC lona ke lingathwala kanzima ngoba lapho uma kisine ukwesekwa ngamavoti esifundazweni KwaZulu-Natal. Kuzoba ingozi KwaZulu-Natal ngoba siyokhumbula ukuthi KwaZulu-Natal iANC yaba iqembu lesine ekutholeni amavoti abantu. Iqembu lalihamba phambili kwaba umkhonto wesizwe kweza yona iDA kweze IFP kwase kuzabona ibona abazolimala kakhulu mabexabana neIFP abakhe nayo umshado iANC ngoba kahle kahle iIFP inalo ichoice ukuthi ihambe neMK inayo ichoice ukuthi ihlangane neDA neMK bese bakhulumeni bayikhiphe ngaphandle ANC. Ngakho ke fanele bacathule ngokucophelela ngoba kuzoba yihlazo futhi uma ngabe sesibona umhlonishwa uDuma nomama lo ophethe ezempilo sebeyibona sebehlele emabhentshini bengasebona abaphathiswa KwaZulu-Natal. Kuzoba phoxa kakhulu kanti futhi sisabe ku local government elections of2026 une general elections of2029 ngakho ke fanele kuhanje kucoshelele. Uphethe ngelithi uhulumeni wobumbano uma ngabe kufika isikhathi ubhidlika awunawo umonakalo omkhulu obhekwe izakhamuzi kodwa ke lokho kunika ithuba amaqembu kuba kazakhe kabusha. Iqala lo hulumeni obambiswano ngesikhathi kaBaba Mandela kwakukhona iNational Party
unyaka nesigamo yaphuma akuzange kuphazamiseke lutho ngoba abantu base excited ukuthi kuphethe abantu abebesekudingisweni abantu abebelwela inkululeko namanje abantu bakhona ukubacasulile umshado weANC neDA uma ngabe ungabhidli kamanje ubona ngathi kunokudonsiswana uma ungabhidli kamanje akuze ukwenzeka lutho empeleni ingagaina kakhulu ANC ingabuyela ukwesekwa kakhulu isibonelo salokho ilapha eGauteng kuba uPanyaza leSufi uyisibonelo sokuthi uhulumeni ungakhiwa ngaphandle kweDA manje iDA inenkinga yokukhomba abantu ngesibhamu esiphongweni ngaso sonke isikhathi ithi uma ngenze ukuthi ngahle kwenze ukuthi ngakho akufuneki kube khona ipolitiki enjalo iANC inalo ithuba lokuthi ilaqaza iDA ihambe neEFF ihambe neMK party neIFP kuzwelonke kwaZulu Natal ingenza okufanayo futhi ezindabeni ze1KZNTV kube inkosi Mthembu empangeni asisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo ubukelo zona indaba ze1KZNTV nazi ke ihlokwana kwezona ehamba phambili osuku namhlanje. Kwadukuza usunemeya entsha ibungazwe ngokwehlukile yenkululeko kanti umhlaziyi ubona ke inkinga kokubumbano. Inkosi esizwe sabakhonazwe edlangezwe empangeni enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal inkosi ukwenza kwenkosi eMkhwanazi uthi ke kubekwa kandunankulu wesizwe kuzomlekelela ukwehlisa komsebenzi osemahlombe akhe futhi ke kuzobalula nokwenza umsebenzi wesizwe ushamase ukusho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba njengoba kade kubekwa ngokusemthethweni undunankulu wesizwe uPhumlani Mkhwanazi enkantolo ke yenkosi kwaDlangezwa. Ngemuva ke kwesikhathi eside ubukhosi bakaMkhwanazi bungenayo undunankulu wesizwe lokho ke kuphenduke umlando namuhla njengoba ke inkosi isizwe sabakhonazwe kwaDlangezwa ibeke ngokusemthethweni ke kwesikandunakulu wesizwe uPhumlani Mkhwanazi ukubeka kwakhe ke kwamukelwe ke ngezandla zombili inkosi ithi ukuba khona kandunankulu kuzokwethula ke umthwalo osemahlombe ayo. Isinqumo esibonayo ukuthi na esilimele isizwe wonke nami inkosi leyilimele inenxeba ngabe bikho undunankulu wesizwe sabakhwanazi nayo sabakhwanazi unzima umsebenzi ngoba induna besiza nomthwalo kimi nami ngibona umthwalo ongithwalayo ukuthi ngibalalela phela futhi ngithathe isinqumo ngazi ukuthi yena mhlawumbe ngizothatha isinqumo esibhedayo ngokuthi mhlawumbe induna iyona e-wrong but yona ezokwenza ukuthi iyona be-right esizweni lolu suku ukhulu yithi emkhandlweni wabakhwanazi isizwe sabakhwanazi nathi abakhwanazi uqobo nje sibe nayo umuntu osiza inkosi. Mkhwanazi uthi kuba khona kandunankulu kwamukeleke ngezandla zombili uthi lokho kutshengisa ukubambisana phakathi ke kumphakathi kanye ke nabaholi bomdabu. Ngiyajabula nje ezinkosi nami uthi afikanga lozo simo uthi nje umkhandlo khona baphikisanayo uliwe but wonke umuntu ajabule wonke umuntu amamukele ngezandla ezifudumele njengami engimamukele njengami nje ngenze njalo ukuthi ngimbike njengendunankulu futhi ngiyathemba ukuthi suwela manje sengimbekile sonke sesizwe ngibule induna nami amakhosi nenkosi nomphakathi singasebenzisana sonke sibambisane sibuyise isidino sabakhwanazi nesizwe sabakhwanazi ngoba yithi singasenza lokho sibambisene nomphakathi yenge sisebenzisane nenduna phela umphakathi uyasidinga nathi njengathi nathi badinga bona. Undunankulu okusanda kubekwa nje namuhla uthi ke imisebenzi omhlalele ukuthi ke asebenze ngozikhandla aqinisekise ukuthi umsebenzi wesizwe uhamba ngendlela nokuthi ke kuba nokuthula kanye ke nokusebenzisana. Ngiyethemba nami ukuthi leli thuba engilinikwa kwakhe ngiyalithakaselela kakhulu. Ngilithakaselela ngoba ngizokhuluma ngoziqhenya ngoba ubukhosi bakithi isizwe sakithi fanele sisikhande sisilungise ngothando nangenhliziyo ezimhlophe ukuba yonke into ihambe ngokuthula kube nokuthula esizweni nobukhosi bakithi buzinze
umsebenzi wami ke lo nguzele ukuthi izolungisa lapho inkosi engithuma khona nalapho engibona konakele khona. Ngiyethemba ukuthi lo mphakathi wakithi bazongemukela ngezandla ezimhlophe. Njengoba sekudluleke izinyanga eziyisikhombisa ugesi ungasanqamuka ezindaweni eziningi kuleli, inkampani ke ephehla ugesi kulelo Eskom ithi ke isiyonge imali engango 13.7 billion amarandi ngendleko kwezikadizili kulonyaka. Le nkampani ke ibuye ke isebenzisa udizili uma ke unqamuka ugesi ngenxa yokufa kwemshini. Isiyonge imali elinganiselwa ku 13.7 billion amarandi ngodizili inkampani ephehla ugesi kuleli uEskom. Lokhu kulekelele kakhulu ekunciphiseni ukunqamuka kagesi ezinyangeni eziyisikhombisa ezedlule. Abakwa-Eskom bathi ugesi okhona ezweni ulinganiselwa ku 70% kanti nemishini edinga ukulungiswa ilungiswa ngaphandle kokuphazamisa ukuphehlwa kagesi. Baphinde baveza ukuthi akulindelekile ukuba kube khona ukuphazamiseka kagesi ehlobo ngenxa yokuthi zonke izinto zihamba kahle. Kanti kulezi inyanga ezedlule babalula ukuthi sinciphile isibalo semishini efayo nedinga ukulungiswa njengoba isingu 25.3% isuka ku 33.6 ebikiwe ngenyanga kaMbasa kulonyaka. Laba ke baphinde baveza ukuthi zisakhona izingxenye eziwelo ugesi ngenxa yokusindwa kwama-transformer. Kanti inyunyane ebhekelela abasebenzi General Industries Workers Union of South Africa ithi asikho isidingo sokuthi uEskom ucela ukuthi kunyuse ugesi ngemali enkulu uma izinhlelo zayo zokonga ugesi zihamba kahle. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseNewcastle. Lo-ke wayengumlutha wezidakamizwa uNjabulo Mahlawu seqaleke uhlelo lokufundisa izingane ukutshala esikoleni samabanga aphansi iOhlange Primary School egama lakhe ogwino sengizimi nesifundazwe KwaZulu-Natal. uMahlawe uthi ke kubalekile ukutshala njengoba ke ezolimo idlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho wakuleli nokulwa nobubha. Obe isigqila sezidakamizwa useqala uhlelo lokufundisa abantwana ukutshala kanti phakathi kwezinto abazitshalayo uanyanyisi, ispinashi nokunye. Lolu hlelo uliqala esikoleni samabanga aphansi ohlangeni primary esegama lakhe. Njengoba sifuna ukuthi izingane sifundise manje sisencane ukuthi izingane nentsha esikhatsini samanje zinementality yokuthi ezokulima into ezalikwazi kanti iagriculture ibaluleke ngempela. So mina ngase kuthiwa ngiyakubalela nje ukubaleka kweagriculture. Agriculture ifood security into yokuqala le agriculture esiza ngayo. Secondly job creation njengoba ingekho nje imisebenzi la eSouth Africa nala ekwi-community yangakithi iagriculture ingakwazi ukuthi yandise amathuba omsebenzi. Thirdly iagriculture futhi contribute towards iGDP yala kwi-country esikuyona of which will result in economic growth. Abantwana bathi bakujabulela ukufunda ukutshala. Oqeda ukutshala lobani uyoyichelela lobani uyichelele uzogcina seyikhulile ke bese uyakwazi ukuthola ukudla okufresh ngesikhathi esifanele ngoba isikhathini samanje sekugcwele izinto ezibulala abantwana kanti umntwana othi melambile kuthiwa hamba uthenga ama-chips. Sizwile endabeni kuthiwa abantwana babulawa lama-chips lawo ma-baby necks kuthiwa abaqeqa njela isifuba abashona. Abawu-20 nje lapha eGoli bashonile ngenxa lama-chips. Manje sesikwazi ukuthola ukudla okuvele engadini ukuze sizokwazi ukuvikela impilo zethu. Ngijabule kakhulu ukuthi nje sike satshala la esikoleni ngoba sizodla ukudla okuhealthy singathengi ama-chips nezinkwa ngoba izinkwa nama-chips ziyabulala manje. Izingane eziningi zishonile ngenxa yalezo zinto. Uthishanhloko wakulesikole uthi ulithokozele lolu hlelo. Sikujabulele kakhulu ukufika kwabo bezosivusela ingadi yesikole bisilele. Kubalekile kakhulu ukulima. Bona iSouth African curriculum uthola ukuthi kugcizelelwa izinto ze-theory. Manje inasi skill, si-practical, senza umuntu azithembe, self-reliance. Bancane impela bando 7, 8, 9, 10 up to 13 years. Kodwa kusasa sazi kahle nje ukuthi umama ufundile engadini emncane ukuthi umndeni wakhe awusoze ulambe. Owenhlangano esizimlutha iPara to Paradise
uthi kumhlaba umxhwele ukubona abantu abasiza bayeka izidakamizwa benza izinto ezinhle. I-background yakhe ufundile kakhulu wasemasebenza ngoba kade IT wasemasebenza wasengena ezidakamizweni wagcina drug dealer criminal record ngasima sengimsizile akasakwazi ukuthi aqhubeke nempilo yakhe ngoba ama drugs ayimoshile kanye nokungena ejele. So usemasesizakele ke wasihlangana ke noSisi ke lo wamfundisa ke ezokulima wase naye lento eyithanda eyikhuthalela ke basuka ke beza la esikoleni ke ukuzofundisa izingane ukulima ingakho ke nami ke ngimsupporta ke ngoba lento abayiqalile inhle kakhulu. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisegama lakhe. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze ke ihlokwana kuyizona ebehamba phambili usunda namhlanje. Kwadukuza usunemeya entsha ibungazwe ngokwehlukile yenkululeko kanti umhlaziyi ubona ke inkinga kokubumbano. Ake sibheke ke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke lu-17.55 maqhathaniswa nedola lasemelika libe u-19.13 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe ku-22.80 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona $2,738 ounce wona ngahluzo wona u-$73.10 umphongolo. Ake sibheke ke enkosini yezemidlalo. Ulaka lwabalandeli beKaizer Chiefs eqisheke yaxova umdlalo wayo neMamelodi Sundowns we-culling knockout ngomgqibelo FNB ingase ke iqhathelele iqembu laseNatural nolaka lwePremier Soccer League njengoba ke kungase kuvukeke isigwebo sangenyanga edlule. Kenyanga edlule ke umshushiswe PSL uZola Majavu umemezela ukuthi iChiefs ilivumile icala lokuhluleka ukulawula abalandeli bayo ngesikhathi ke ishawa iSundowns ngamagoli 2-1 kweligi ke kumhlazi ngama-29 ngenyanga amandulo FNB Stadium. Lokhu ke kuholele ekutheni iChiefs ihlawuliswe kwavuka nesinye isigwebo esasilengisiwe ngesizini edlule. Ngokusho kukaMajavu ngenyanga edlule iChiefs yalivuma icala yase ke ihlawulisa isamba sika 100,000 rand kwalengiswa ke u50,000 amarandi ngesivumelwano sokuthi ke ngeke itholakale ephutheni elifanayo kuze ke kuphele isizini ka-2024-2025. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyagoqa bese kuphathela zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.